yakho uyayifakazela lento ekhulunywayo ukuthi ninakho ungaphatheki kahle. Have you experienced lonto? Useyasho ukuthi hayi uzofaka imali ufuna ngimphelezele kusho ukuthi ngingamele ngisuke la ebhekile ngizoqhubuluzela imali ayithekile. Omunye wosonkondlo leyo nto nje yangiphatha. Umphelezela awuzwa into ngelinye ilanga kuyoqondana ngimbize ezala agcine seyikhulumela mhlawumbe kugcine kuyivelele ukuthi yena agcina athi yimina lo kwakuthiwa ngiyojabula ngalelo langa yini izindlovukazi zosiba Izindlovukazi zosiba noma hobani ithina baba uyayihlala leni mfethu azansi wena skills sinakho stage and niyashuthana la I know which is one thing e contribute ekunyukeni kweinamba zenu nokwaziwa kwesession yeni le ku social media and I highly commend you ngalokho. Ayeke inkinga yakhokhela umuntu nge-exposure but kufanele uzibuze ukuthi ngizodla i-exposure, ngizogibela i-exposure, ngizogqoka i-exposure na mawukuthi wena mina ngize ngizoperforma uzongikhokhela nge-exposure. Sanibona.